nje uyabona lo mawuze iband osonqonqo mfethu uyidlalile indima yakhe shayile isigenqo osonqonqo mbuzeni uyenzile into yakhe khona lapha nabanye abafethu abasebenzile kumsebenzi iband ojive oproducer yonke into top notch ihlangene umsindo yazo uyabona mawuthi uyanotice mawubuka le CD le isound yakho mawuhamba amagolide uzobona ukuthi umehluka awukho kangako uzobona ukuthi kuseyilo yaka shuni kaMthandeni lo busumlahlekele eminyakeni ngoba bese shintsha istudio kodwa manje hayi bafethu Mbukelo Perfect TV esiphinde sabuya futhi igaba uyena lo mfana loyo uShepherd abamazi kangcono bathi ukusakusa sengiphakathi ngidabuka phansi kwahlabisa empembeni isigodi njengoba beshila abanye abantu kula kuma comment section ukuthi ke bayokujabulela ukuthi ke mase kuphuma igcokama elisha uMthandeni mfowamaqele ngibuye naye sizomanalyze njengoba ngangidlalile ekukhuzana ngaphinde ngandlala nankosi yamagcokama nangampela sesibuye nalo igcokama elisha iCD yalo yaphumile bafethu iCD ngole mgqibelo phuma ngo12 nje ebusuku hayi bese igcwele yonke indawo isihloko sealbum sithi iBlow Job uMthandeni abantu abaningi bebelidela ukuthi kuzophuma igcokama elisha kodwa ke njengoba wazi ukuthi isikhova lesiyana sokudida ialbum bafethu iphumile njengoba nazi ke kuba khona okuhle kube khona okubi kodwa nje engakutshena khona mawukuthi khona ongakayizwa hayi kusetshenzwe kakhulu muhle umsebenzi alisebenzile igcokama bafethu asivumeni noma kukhona ke okubi nokuhle esikubonile ngizoqala ngaphandle yabona icover yeCD vele la indimeni iphuma kuqala icover yeCD sabona uMthandeni ehlele eduze wechess okuyigame edlalwayo wasephatha induku wahlala phansi hayi sayianalyze lendlela eanalyzwa ngayo abantu besho lokhu nalokho kodwa masulalela iCD uyezwa ukuthi leya chess leya ehleli lapha phansi eduze kwakhe kwicover yeCD uyayidlala ngaphakathi ngamanye amazwi leya chess ikhombisa ukuthi igame umaskandi angazi noma uyayizwa leya chess ikhombisa ukuthi kusegamini la uzwa ngisho indlela okutalajwa ngayo phakathi akuliwa kodwa nje lamanqoko lawe lawa yabo lapho nalapho uhleke yabona izokuthinta phela kodwa uyezwa ukuthi ayikho personal kangako leya chess le ikhombisa ukuthi nizodlala la ichess le igame le ngisuka la imovie yami ngiyalapha ya leya CD cover okubi ke ayisiqale ngokubi ke kakhulu isihloko nje ngesikufihla ukuthi uMthandeni nakho ukukhipha into kanje ukwakhipha idog style wakhipha ingoma ethi uShef Isibumbu mhlambe kuwe kuyimarketing lokho but kwenye indawo kuyamshaya cause njengamanje ukhiphile uMthandeni emsakazweni kuzothiwani ngithi kuzothiwa ukhiphile uMthandeni kuphela iphele lapho ngeke kwazi phela ukuthi ha uMthandeni ke igcokama elisha khipha iCD elibizwa ngani ngeBlow Job akuzwakali kahle emsakazweni labantu labazibonelo emculweni kaMaskandi even ngisho ingane encane kunengane efunda eprimary ezobuza ukuthi hawu mama baba uMthandeni ithini ihloko seCD yakhe uzothini 2 enye into embi enginothisile la phakathi inhlamba ke iyona nje kufuneke eyehlisa inhlamba ayinasidingo cause njengoba sazi la emculweni ukuthi umculo wamaskandi isikhathi esiningi abantu abawudlala kakhulu driver wamatekisi mawudlala kakhulu driver wamatekisi udriver njengoba kwehliwa manje sibheke emakhaya uzoyifaka iCD kukhona abantu abadala emotweni sekukhuluma lamagama alumelayo kwiCD yabo akusemnandi lokho
kanti iCD imnandi ila magama ukuthi Mthandeni siyazi ukuthi izulu asitolikwa but ikhona indlela ongayisebenzisa like angisho ukuthi kubi inja ngasebenzisa igama ethi incanga into ekanjalo igama elizohloniphisa yabo Mthandeni mahle ekhulume nomphako emtsheni ukuthi lamagama alumelayo akabe nendlela yokwabeka ingazwakala kangcono inhlambi yona ephezulu ezibongweni lezi lapho khona umphako inhlambi nayo uyisebenzisile ezibongweni zakhe kule track akuyo uyisebenzisile yabo but and another number 3 i-blow job i-blow job mina azange ngizoculwa ngayo izihloko se-album uthi thina ingoma e-blow job ikhona ingoma ebhalwe lapha uthi blow job but ukhulume igama elilodwa nge-blow job ukuthi nomlomo ngathi wakhulu umuntu wenza i-blow job noma into kanjalo phela angizwanga mina kucula nge-blow job yabo nokunye ngibhalile phela la inhlamba ngase ngiyishile slow omaseke Mthandeni namatema amnandi bafethu ngeke sikufihleke lokho namatema akhe ayamnandi azwakala kahle futhi kodwa engawaphindi njalo singakujabulela ukuthi ngoba esesiyazi vele amatema akhe amnandi ngokuzayo esicreate amanye futhi engayiphindi into eyodwa asingathi into esizwe kule ya CD siphinde sizwe yabo kulokho khona ke ukukhalaza kwezakagoqa ukuthi kuzwakala insimbi zakhona la kule ngoma ethi salala kodwa ke noma sazi ukuthi le ingoma yasemakhaya leyana ke einsimbini ke zazwakala ukuthi zona zicishe ifane but ingoma ukuthi ekabani ngeke ke lokho ingoma yasemakhaya nami nje mangakhipha iCD nesithe ngoyikhipha ngicule futhi ngayo le into kanje because ingoma akusika bani ingoma nje eculela emvalweleni emakhaya emaceceni yonke lapho mase sizwa ukuhleka hayi bafethu bese ngishilo ukuthi igcwama lisebenze kakhulu kule album into engiqaphelile Mthandeni ubonile ukuthi uBazuka wayemsebenzela uzokhumbula ukuthi Mthandeni ngamuva bese khipha eTag Music Studio wesathuthana lapho ukukhipha khona imbangi yakhe ukhuzane eTag Mthandeni eqala ubekhipha uKhozi Media wasesebenzisa uBazuka wawuyeka uBazuka seyangale engiqaphele kakhulu uBazuka uyawazi ushuni kaMthandeni uthuthana ngathi bubi umlahlekela ushuni wakhe ibingahlali kodwa kahle noma uthi bongamlahle kodwa bengingabi nje uyabona lo mawuze iband osonqonqo mfethu uyidlalile indima yakhe shayile isigenqo sonqonqo mbuzeni uyenzile into yakhe khona lapha nabanye abafethu abasebenzile kumsebenzi iband ojive oproducer yonke into top notch ihlangene umsindo yazo uyabona mawuthi uyanotice mawubuka le CD le isound yakho mawuhamba amagolide uzobona ukuthi umehluka ukho kangako uzobona ukuthi kuseyilo yaka shuni kaMthandeni ulobu usumlahlekele eminyakeni ngoba bese shintsha istudio kodwa manje hayi bafethu kusetshenziwe nokulalela wesinye isikhathi uyalalela uyakhombisa ukulalela njengengoma nje umuntu akusedumile ku TikTok angithi la ngoma afika ayikhipha ayi wayengena email mayingena weza Mthandeni uthi ngakuhlala kahle manje wangaba nepride wambiza umfana osebenza kabusha estudio wakhipha lo ngoma yabuya futhi isi hit vele bekuyingoma emnandi kakhulu same thing nengoma le ayikhipha kushona uma wakhe uMashando ethi ukhuluma kanjani na wentatheli useyishintshile ke le ngoma le yana track 5 ikhona la hayi uma uthi awunotice ngeke uyinaka isishintshiwe ke inhlamvu but i-sound iyafana umntalapho umntalapho wakhe mnandi kakhulu mnandi kakhulu mina ngiyakudweba udweba abantu ke lapha na ke nje inhlamba nje lencane yena ayifakile but hayi lokho amphako vele unenhlamba but iCD yonke bafethu mawungakayizwa ngiyakunxosa uhambe uyizwa akhona ama CD and sengicishe ngakhohle enye into engiyithandile ngoMthandeni ngakusho
inkinga kaMthandeni ubesalela kakhulu kuma-digitals. Ubesalela kakhulu kuma-digitals. Isikhathi esiningi uMthandeni kuba kuseyilo Mthandeni omdala ngabe khane yoyifaka manje ku-YouTube kuma-digitals. Kanti zathi zethi 3 ngo-12 ebusuku ngikhumbulahle yangena ku-YouTube, yangena ku-iTunes, yonke indawo. Uyabona manje singamabhizinisi ne-competition e-right. Esiyakwazi ukubuka ingoma etrendayo eSouth Africa yonke. Sihambe ku-iTunes, siyabathola amaciko ethu. Sekumnandi kabi. Omunye uzothi hey umbone uKhuphela number 2. Omunye ethi hey ngeke uGatsheni number ba. Hayi igcwama selimdlulile. I-competition e-right leyo cause ekugcineni ikhombisa ukuthengwa komculo wabo. Ukukhula nathi mabhinqa singene lezi zinto. Ngaze ngayichaza kuqala ukuthi lento yama-digitals iyona simanje bafethu. Asina choice sifune sishintshe siye ngala. Vele umhlaba utshekele ngama-digitals nathi asiyeni khona. Zikhona ezinye ingoma futhi ezingihlaba umxhwele njengalethi ipiano. Vele mawucheck ipiano vele kulezi insuku liyadlisa. But sometimes uthola ukuthi thina singamabhinqa kuqeshiwe kuthe insizwa igqoke ingodo. uDJ esedlala ipiano. Vele uyasixosha lapho. Why ungabuka abantu abaningi ukuthi hey qeshile leli bandla leli. Othi ngivele ngidlale vele umaskandi vele usenokubuyeleka phansi. Ngeke ubone nje amajonga kwabe efaka ingodo, efaka omega yonke into. uDJ sezodlala le ngoma engazwakali kahle. Khona ke nezinye futhi njengale ngoma lena kodwa ke yona ubeyimixa ke amaketanga iyona vele enza ngayo prom. Lapha ngicathi kusimple ubedlulisa imizwa yakhe, indlela abona ngayo ukuthi kwabanye abaphathi bemicimbi indlela abambeka ngayo nabantu khona abanye abantu abahlangene ngaye emculweni. Uyachaza nje ukuthi akasazi ulwa nobani into kanjalo. Same thing engayisho ukukhuzana na uMthandeni ngiyayithanda futhi iyenzeka. Uyimixe kamnandi ingoma zakhe uMthandeni. Lento ngangikhalela kwabanye amaculo. Amanye amaciko uthola ukuthi ingoma zokuhlupheka ezofo ziyalandelana. Ezothando ziyalandelana, which is wrong. Faka ingoma yothando nokuhlupheka yihawu. Yothando ayimixeke ukuze uzolaleleka into yakho. Cause phela ubhalela abantu abaseyimeni eyingafani, uyabo? Into ayenzile kuMthandeni iCD yakhe mixwe right. And uJiva zimnike impela ngimthulela isiqhoko into ayenzile lapha njengoproducer. Hayi mkhulu umsebenzi. Umsindo ngeke ukhale ngomsindo, uhlanganise kamnandi. Umbuzeni usongqonqo noma blokwe khona lapha bayacofa. Hayi into ibihlangane yonke. Enye into engayitshela uMthandeni ukuthi nangelinye ilanga akastike wabhazuka. Ubhazuka uyamazi uMthandeni. Wabhazuka abayamazi. uJavu uyamazi uMthandeni. Ngabo uMthandeni mangayibamba lapho. Hayi ukude lapha abheke khona azoqhubeka impela. iCD bafethu ihambe kahle. Mhlawumbe nawe uyabona izinto engikhale ngazo inhlamba kuphela nesihloko, ivele isihloko singaphansi kwenhlamba. Izona zinto engayithandanga lezo kweCD. But iCD uyayibona nawe ukuthi ilapha. Kulezi ade ama-CD asaphumile onyakeni ade sabeka lapha phezulu. Ukhona uMthandeni. Ngendlela asebenze ngayo kulomsebenzi wakhe kuyancomeka kuhle konke. Ngiyazi ke senilindile ukuthi ngizomnika ngako over 10. Ngizomphanishela inhlamba yakhe. Ungifaka kubo pro job lezi zomphako. Amatemu ya mhlawumbe phela sokuyinto yakhe ayohleza isebenzisa lapha engamphanisha kakhulu. Ngokwescale uthole 9.7. 9 over 10. Shothi nje ushote ngo-0.3 eshawu 10. Sesingahlangana nayo comment section but engakutshena khona iCD ishisa kakhulu. Usebenzile kakhulu uMthandeni. Usebenza ngokukhulu uyikhandla. But
asasupport amaciko bafethu shona kuma digitals sa download khona ngene ku YouTube emapage nawo enye into yazomsizile uMthandeni ukufaka iCD yakhe ngesikhathi ku YouTube mawuthi uyakhumbula uMthandeni bena 22,000 on YouTube kuyimanje una 25,000 ama subscribers okuchaza ukuthi khona into eyenzeka kuma digitals and nabantu abaviwa ama-CD uyabuthi iyaphusheka bese ngaqhuqhumezela nabanye abaciko ngokuzayo umsebenzi ithi ekhipha iCD sufakile nama digitals ngesikhathi esisodwa iCD uthi mawuthi iphuma ngolesihlanu ususethe yonke lento yantu uyakwazi ukuyisetha uzofena usushaya iqhubeka iprocess izinto iphuma leso sikhathi siqhuqhumezela sewancenga amaciko mafaka ama digitals yona ndlela esesophila ngayo the fourth industrial revolution but uMthandeni CD yakhe mfethu inhle kakhulu 9.7 iscore sakhe koku10 usebenza kakhulu siyajabula futhi ukuqhubeka sibona uMaskando njena and umtalabo wakhe into eyenza bese itshena ukuthi thina uMthandeni wahlehlisa idate ufuna ukulalela iCD kakhuzane mase yaphendula sikutholile lokho ukuthi cha awenzanga kanjalo uyishale ngendlela yakhe umtalabo waqhubeka wayidlala ingoma nje ngesingaye even ngisho indlela etalabo bengekho nje personal leto engayikhuza kukhuzana ngathi angapersonal khuzane siyawazi umtalabo wakhe mnandi kanjani naye mayingenza njengegcokamba fethu umculo wethu sazoba muhle asihlangane kwi-comment section ke bafethu sihlangane ucommente ulike usubscribe ungakhohlwa usilandela bafethu lapha ku Facebook Perfect TV SA Perfect TV SA gcina silande esikhulise lela page thina nje mina mfana wamanqele ngiphuma nje ngithi until next time